Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uphenye ibheshu ngingwakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba bonke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabbe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona sekwehle umshophi endaweni yasePhumulungu. Lapho sekwedlule khona emhlabeni owesilisa. Lona wesilisa kubiye ukuba ke ungumuntu ohlala khona lapho ke ekhaya lakhe okuyilapho oqubuke khona umlilo. Amalungu omphakathi ukufaka phakathi nabaholi nekhansela lendawo kaWard 12 bagijimile ke beza ke la kule ndawo lapho ke bekusha khona. Kepha ke okuxaka kakhulu la njengalokho ke sikhona nje namaphoyisa esebiziwe. Lona wesilisa useyatholakala ke kwenye indlu ewumjondolo esethule. Kanti ke okufike futhi ke kube isimanga ukuthi ke usetholakala enamanxeba wokugwazwa. Manje ngakujiya ukuthi ke ngabe ke nawo umlilo lona oqubukile ngabe bekwenze njani. Amalungu omphakathi azamile ke nawo ukuthi ke acishe umlilo. Abezimo eziphuthumayo babizelwe endaweni yesigameko. Kanjalo ke nabecisha umlilo bafika ke bazama ukuthi ke belusane ke nawo ke umlilo. Singaqinisekisa ke nokho ke bakwethu ukuthi ke lona ke wesilisa uhlonzwe njengomuntu ke osethule kuyo ke indawo yesigameko. Ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo uphenye ibheshu wakwaZanibe. Ithombe nemsindo siqoshelwe uDerek Phukela shot by Hauser. Ekhona nobanele uBrazo wakwaSondlo kanti ke umbiko siuqophe endaweni yasePhumulungu.